Awusukela madoda emakhanga amakhasi anibingelela kamhleli nabo futhi mamdodini uyabheca bafana ngoba enze lento mfana olinekana ephangela. Awumfana bamlanda eDilikeni ngathola nje wabaleka waphuma esikoleni waphuma khona kunjalo madoda wangaphinda wabuyela esikoleni madoda kasungishayelani awusukani madoda umfana wethawula ke lo nihleli naye ke bafana nihleli nensizwa ke manje ke idlala umaskandi into ebalekile ngani zakwethu ukuthi sinikhumbuze ukuthi lo maskandi leso udlala la akusiwo wethu futhi thina asiki-ready into esiyenzayo nje sidlala nje inamba esicabanga ukuthi kumele ibe ku top 20 yethu la ngempela sidlala khona nje ingoma noma kanjani asinandaba ukuthi iphume nini kodwa sidlala le ngoma ukuthi ke uyizwe nawe mhlambe ke kukhona wena ongasitshela khona lapha phansi comment into ebalekile futhi ukuthi sazi ukuthi ke ayikunamali esitholayo thina ngalento noma ngakuthiwa iyamonetizwa ngeke imonetizwe into eneyingoma zabantu sidlala nje umaskandi umuntu uqhubela nje ukhipha isithukuthuku inkosi yami shayidonsayo lana ngempela hayi ukhumbuleke lapha ngempela ukuthi kuhleli nensizwa ke la insizwa engenankinga ngempela ededele nje ingoma engazondi umuntu futhi engathandi umuntu ethanda nje wonke umuntu ngendlela elinganayo ngimthanda ngimzonda ngendlela elinganayo ngaze kwethu ke ake sizwe lapha ngempela udriver zimnike awusuka manje kuma AK47 lathi insambatheka uthi ngabe izilingo yini awuphakamiso fundisa ngafundile ngabe isilingwana bonoma ngiyavivinya awunangengambela yeyi wena angifuni indaba zabantu mina benomzane ngicela umele ngendaba zabantu angizithandi nezindaba angithandi indaba zabantu mina benomzane ngicela umele ngendaba zabantu angizithandi nezindaba angizithandi nezindaba suka umisi uthisha kampela lona boyinkosi uthisha lona yabona ke awusuka ngitethele wena shayidonsayo yo bantu
madoda. Awusukani madoda. Suka. Oyibuza ungayiboni man. Oyibuza ungayiboni. Hawu suka. Awusukani madoda, mvukamisi madoda futhi sekafundile. Awusukani madoda, hawa yabona kaphela ke insizwa ke lena ke sebenza kakhulu ke lena yasebenza ngazo ikhathi ke zomgqumeni insizwa ke futhi yasebenza kakhulu ke nebhova lena ngicabanga ukuthi ke okuningi ikufunde ke lapho lensizwa ngempela ayikhona mfowethu uyabona amanga mabi uyabona amakhulunyo ngengoma ngempela uma ngabe eshaya ingoma ujiva uyuthi uma ulalela bese uthatha ucabanga ukuthi lo muntu lo kushuthi uma ehlala phansi uyabhala ngoba uyayizwa uyayikhuthaza le ngoma uyayikhuthaza khona lapha gijima khona ngendlela embili awusukani madoda hayi bafethu ke italent ngeke ususe kumuntu noma ke abantu ningamvimbela noma ningamvala noma ngenzani kodwa ngeke ususe kumuntu italent lakhe lo mfo italent futhi ke ngithanda ngalensizwa ngempela insizwa ingenankinga uma uyithola nje uyayithola ingomeni eziningi iyasebenza neinsizwa insizwa nje engenankinga awusukani madoda yana makhuluyanga ngoqobo lensizwa ngoba phela insizwa ke ikhombisa lapho ukuthi insizwa ngoni ngoba ikhomba ukuthi ke ivulele ezinye insizwa ingabi nankinga futhi ukuthi umusha noma umdala iyasebenza nje noma umuntu nomuphi umuntu ayinankinga ayivimbeli umuntu ayivalele umuntu futhi mangabe ufike ukuthi uzofuna ukushaya isiginci iyakufundisa ke lensizwa ke ikufundise ke bese yakuphasisa ke futhi ke mawuphasile kuphasile kanjalo awumisi madoda umfokamisi buka kanje ngamanje ke sikhupha kanjalo sehlisa ugoma ngempela solandela insizwa ke ekhona kuze lezo ndawo imfeze emnyama awusukani madoda uyizwe ke insizwa ke lena ke manje gijima kakhulu ke ngempela kule CD yayo ephuma ngempela ku 2001 kunyaka uphelile ke mangikhuluma ngo 2001 ngazi ukuthi wena ke into yakudala kanti ke into yamanje shaya idonsayo uhlanya uhlanya ngempela wena isho njalo ke ingoma feze emnyama awusukani madoda Atatu tanyipela ngangithi ngisalungisa yewuhlanya ngempela lo muntu Atatu tanyipela ngangithi ngisalungisa yewuhlanya ngempela lo muntu Atatu tanyipela ngangithi ngisalungisa Brand new banger. You're jamming with the hottest disc jockey. Exclusive hot new mix. This DJ is breaking all the knobs off. Let's go. Ekhaya kabeza nangubeza ukuthi bayini uhlanya ngempela lo muntu Suka siyahlobo nje ngenqala mquzula ke manje ke bayona manje gijima ngempela ke Wawuthi ngisebenza endlane uyakhatha impela ngangineya yewuhlanya ngempela lo muntu
uhlanya ngempela lo muntu lona uhlanya ngempela ube ngalalela ungayithathi into uthi uzoyilungisa ithathi silungile hayi khona hey iyakhala imfezi ube ngalalela mawuthi lo muntu akeze uhlanya ngempela lo muntu awubuki imali yami nganayo ngisebenza kanzima imali kugcwala ababuzayo bayayizela nje labo sibala imali yami uyabona ke khona ingoma mfowethu ikhona ingoma ngenhla mfowethu ikhona ingoma ngenhla mfowethu kuyasho ukuthi yakhona futhi lo June kuyasho ukuthi ke wakhona ngenhla ke ikhona ingoma mfowethu yabona mawulalela izinsizwa ngempela ke buka njengamanje ngoba ngizohamba ngigijime futhi ngiphinde khona ngibe senquthu futhi kudonselana insizwa ke lena ke umfoka Nondindwa hawu uqagela ukuthi yena muphi ngoba babili ke lezimbili lezi insizwa kodwa ke ngizokudonsela lapha kancane uMagic Fingers bathi izandla ezincane abamaziyo hawu sukani madoda bathi hawu lo mfana akayikhalisa lento yakhe umuze kukhuzana ungamazi ukutshela ukuthi hayi lensizwa ke iyayidlala lento yakhe ayisho ukuthi qweng ivele idlale yona ngempela isho njalo ke insizwa ke yasemandaba ke mayisincongola awumuzeke lapha ke insizwa inkani nami nginayo abamba sisala zincela thina sinehiwela Yey wengathi zakwethu ke iphutha ke lenzeke kakhulu ke lapha ngempela besithi sizodonsa wena ke insizwa ke lena ke kodwa ke imfezi yala ithi chabo emadoda hayi awume kancane mfezi mana mfezi engani utholile lakhe ithuba mana kancane ke mfezi ke manje sidonseni insizwa ke lena ufa labo insizwa ngakini lena umfana kaNondindwa awusukane madoda awulalele lensizwa ithi inkani nami nginayo Ngiyamhlonipha umuntu mina ngezabi ngiyamhlonipha umuntu mina ngezabi ithi ngiyamhlonipha umuntu mina ngezabi ngiyamhlonipha umuntu mina ngezabi ngiyamhlonipha umuntu mina ngezabi ngiyamhlonipha umuntu mina ngezabi noma nganenkani ingani unami nayo noma nganolanje ithi noma nganenkani wabingani awunabi nayo noma nganolanje ithi noma nganenkani nami nayo noma nganolanje ngiyamhlonipha umuntu mina ngezabi ngiyamhlonipha umuntu mina ngezabi ngiyamhlonipha umuntu mina ngezabi ngiyamhlonipha umuntu mina ngezabi noma nganolanje noma nganenkani ingani nami nginayo
Hawu owafethu into inomntwayo engane zakwethu iyakhuluma lensizwa iyalwa lensizwa ithi ke mhloniphe umuntu noma ke ungamsabi kodwa mhloniphe umuntu iphinde ke futhi ke iqayise bona ke laba bathi ke umuntu mangabe bembona ethule bese beyitshela ukuthi ke ibhola labo hayibo umuntu womuntu ngane zakwethu umuntu kaThixo akumelanga ukuthi wena ugijimele kuye ugibele ekhanda lakhe engane zakwethu umuntu wedlozi umuntu hawu engane zakwethu ke ngempela ngamakhaya ke futhi nithandane ke futhi niphinde nithandane nibambane ke futhi ngawo lo moya awusuku hayi wengane zethu yabona ke manje ngikutshela ngiyayisaba inquthu mina ngengoma mfowethu hayi ingentla mfowethu ingentla kakhulu inquthu ngengoma mfowethu ingentla hayi ingentla mfowethu Ngithanyesa bengizizwa ngumfana lo lindo nina ngiyasebenziswa ngumfana lo lindo yeah ngumfana lo lindo kulesidikele abathi ke i-surprise kafalabo ngane zakwethu ke nikhumbuleke bese nigijima ke futhi ni-supportani ku-music ngane zakwethu ngoba ayikho enye indlela esizophila ngayo thina njengesizwe simnyama futhi ke njengesizwe samaZulu kumele ukuthi ke ngempela ngayo sonke isikhathi sigijime support ngempela umusic support ke ngempela umusic naye kuJiva ngimdlalile nikhumbule ingoma kaJiva ke my K47 la umthole khona ngempela ethi Nsambatheka uphinde futhi uyothola imfezi lapha ngempela ithi ke uhlanya ngempela awusukani madoda supportani insizwe zakithi ngane zakwethu ngoba iyona indlela ngempela engaphila ngayo nathi esiphila ngayo ngane zakwethu ke uma ngabe sikhumbula ngempela umusic ke iwona ke into eyihlanganisa ngempela isizwe yekuthi ngempela noma ke isizwe ke sesilule sesilele sesisemanzini amnyama kodwa ke umusic uyefike ungule lokho ususe lokho bese ke kuba nokukhanya ngane zakwethu umusic iyona ke into yethu ke futhi ke kakhulukazi ke lo wethu ke khuluma ngamasiko uphinde ukukhuluma ngokugqaja kwethu njengamaZulu ngane zakwethu ke siyanthanda emakhaya qhubekani ke nje nibambe njalo futhi ke kube njalo yanithethelela ke manje ke insizwa ke manje ngiyasuka ke manje inquthu ngoba manje kuzokuthiwa ngichembile ngithemene inquthu ngoba nakho ngangisupport ibhova cha ngazi ukuthi ngiyasuka ke manje inquthu ke manje ngibheka khona le phezulu ngempela kulezi indawo lezi uma ubheke khona le ngempela koThekwini ngigijima ngiyolanda yona ke insizwa lena madoda ithi unyathela ini ngani wena awu madoda igcokama inkosi yamagcokama ke lena ngempela ithi unyathela ini ngani yini lo nyathelayo wena uyize lensizwa Ngiyathela ungqathe uyangigoba hawu ngiyathela idina uyangigoba ngiyathela ungqathe uyangigoba hawu suka la ngikhulu kakhulu ke manje unendaba lamabhungu wena ngibona kanjani ngishela nawe sengicela amalobe kuzinishe phela ngiyashela mina ayangifani nawo uvele ejwaleni phela ngiyashela mina ayangifani nawo uvele ejwaleni phela ngiyashela mina ayangifani nawo uvele ejwaleni lento lena mfowethu ayiwasha ngamanzi siyadula isipheyi lento lena mfana ayiwasha ngamanzi siyadula isipheyi awubona
awubonini uqoba yini ngani siyadula ispray mfana ubona ukuthi uqoba yini ngani siyadula ishampoo entolela banayo asha ngamanzi siyadula ispray lengiyatela itika lengoba lengiyatela ungalo lengoba alela bana sesiyetina kukala kesayo alela bana sesiyetina kukala kesayo alela bana sesiyetina kukala kesayo sungazithengi utshwala wematalela usula sungazithengi ngejuba wematalela usula sungazithengi utshwala wematalela usula alela bana sesiyetina kukala kesayo lentolela kwetha iwasha ngamanzi siyadula ispray lentolela mfana iwasha ngamanzi siyadula ispray awubonini uqoba yini ngani siyadula ispray mfana ubona ukuthi uqoba yini ngani siyadula ishampoo lentolela mfana iwasha ngamanzi siyadula ispray lengiyatela itika lengoba lengiyatela ungalo lengoba alela bana sesiyetina kukala kesayo alela bana sesiyetina kukala kesayo alela bana suka yabona ke lensizwa ke madoda hayi ke kumona phansi bafowethu uyabona ngeke ngahlakana nenye insizwa lena ngithi ngahamba yathi ke lensizwa hayi lesidi ayikhiphe ngaphambilini kwale hayi ngathi bishisa kakhulu mina hayi ngiyaphika ngithi nganza kwethu kuyafana nje nale iyashisa ngesingafuthi ke le ishisa ngalendlela ke mina ngiyithandayo isebantwini iyatrenda into nje ke eseyintweni nayo le ibitrenda kodwa ke le itrenda kakhulu ke lensizwa ngathi ke insizwa ke futhi nayo ithi maye ngabe ikhipha iye phambili awusukani madoda hey kahle nina ningadlali nina ngabantu mangabe besebenzile nidla umsebenzi wabo lensizwa isebenze kakhulu sebenza kakhulu inkosi amagcukama nganza kwethu ithi uyanginyathela unqathu uyanginyathela uyangiqoba uzothina ezinye intombi manje nezinsizwa maze ngibona senginjena hayibo wena uyazi ukuthi imalini lento buka ke njengamanje asuki kakhulu kuleyo ndawo yase Durban ngelolo side lelo lolo gulolo siphinda futhi sidonsa yona ngempela ke into encane the small thing awusukani madoda ithina insizwa ithi bayangizabawela sibawel SBL noma sibawel uzeke lensizwa ke manje ithethela nje ngithethela You kicked off your study session with a lo-fi playlist, but now you really need to focus. Turn your phone screen off by keeping music. Imhlola ke imhlola engafunakali ke insizwa ke uthi mase uyidlalile bese iqhubeka yena idlala into zayo hayi khona ingane zakwethu dedela lensizwa ikude insizwa ke la engithi ke mangithi ngiyadlala ayifuni ngidlale enye ingane hayibo esimphinde Brand new banger. You're jamming with the hottest disc jockey. Exclusive. Sandwa sami ukona into engangiphethe kahle Kothando lethu ukhona sekushintshile manje
Sithandwa sami kukhona into engangiphethe kahle Kothando lethu kukhona sekushintshile manje Mina kudala ngagcina ukuze nginqomo ukubhidisa Yazi kudala ngagcina ukuze nginqomo ukubhidisa Mina sangcina ngokuzwa bengqome edolobheni Sengcina ngokuzwa bengqome edolobheni mangqoke kahle Sengcina ngokuzwa bengqome edolobheni ubuhle bami Uboyibheka ingozi ziyakushiya ezinqumeni Uboyibheka ingozi ziyakushiya ezinqumeni Ngiphatha kahle bayangisabawela abanye Ngiphatha kahle bayangisabawela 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 abanye Ngiphatha kahle bayangisabawela abanye ngiphatha kahle bayangisabawela abanye ngiphatha kahle bayangisabawela ngiphatha kahle bayangisabawela abanye ngiphatha kahle bayangisabawela abanye Uboyipopula ingozi ziyakushiya ezinqumeni Uboyipopula ingozi ziyakushiya ezinqumeni Ngiphatha kahle bayangisabawela abanye Ngiphatha kahle bayangisabawela ngiphatha kahle bayangisabawela abanye Ngiphatha kahle bayangisabawela Hawu madoda bayangisabawela uma unganqumi wena bazongcoma bona bayangisabawela abanye abantu madoda ke iphatheni kahle imamazi zenu iphatheni kahle into zenu ngaza kwethu ke emakhaya khumbuleke ukuthi ke bakhona bangaphandle abalindele ukuthi wena wenza imistake bayangena usho yena into encane uthi ke bayangisabawela abanye ungiphathe kahle buka kanje ngamanje ngoba sisuka la manje ke sisuka lethe kunike siyagxuma ke manje sibhekele ngempela Lego Vryhead awuzwe lensizwa ithi ke asifani siyafanelana ubalike lensizwa ke insizwa ke lena ngempela ehlaba ingoma ekhulile ingabheki kwakhe umfana ke lo Lego Vryhead uduma kahle insizwa ke awusuka madoda awu it is fun kodwa siyafanelana kuyo ke le yasidi yakhe lapha lethi umfana ke uphathe fika umapobani uphakathi komhlana nembeleko umfana umaphathe fika bathi uduma kahle awusuka madoda idume kahle ke lensizwa ngengoma iyabhala lensizwa iyabhala ithi ayibhalisa kwaSonkondlo awuyizwe ke lapha it is fun kodwa siyafanelana Kubulayo lapha kushaya idonsayo njenomfana wethawula awusuka madoda Babesinquma abantu masihamba ndawonye Betha sifane kodwa siyafanelana Babesinquma abantu masihamba ndawonye Betha sifane kodwa siyafanelana Betha sifane kodwa siyafanelana Betha sifane kodwa siyafanelana Betha
Let us find what us yafanelana abesinqoma abantu masihamba ndawonye. Let us find what us yafanelana. Ngithi buya themba lami siyangasala ngedwa njengendlu yakwakho wonke emanyweni. Woya sweetie yami, woya sweetie yami, woya dali wami, woya sweetie yami. Ngithi buya themba lami siyangasala ngedwa njengendlu yakwakho wonke emanyweni. Woya sweetie yami, mina salinda yena, mina salinda yena, wenzela inkonzo yakhe samkhosi siselana samthanda, wenzela inkonzo yakhe samkhosi siselana samthanda, mina salinda yena, mina salinda yena, mina angisakhona ukuthanda omunye umuntu iyakhala lensizwa. mina salinda yena. Ngane ke mzuzesela ukuthi ngempela ke siphume ke njengamanje ke sidedele ke ngempela abanye ke nabo bakhona ukuthi bayibonakalise ingane zakwethu ke njengamanje siyaphuma kodwa ke sizophuma ke lapha ngempela ke ngekudala hayi manje ungasijahi musukusijaha wena akabuza umuntu ekhaya ukuthi uhamba nini. Ibhalale ngoma ziyesinye ngezizami zimanzi siphepha lami ngibhala ngalo le ngoma ngizulazula indlu yonke ngishaya ubona ngesibakela ubuhlungu umoya wami. Ngibhalale ngoma ziyesinye ngasala ngedwa njengenzi yakwakho wami ngibhala ngalo le ngoma ngizulazula indlu yonke ngishaya ubona ngesibakela ubuhlungu umoya wami. Mina salinda yena. Yebo bakulindile khumbula ukuthi kulindile lensizwa abathuduma kahle ke insizwa ke lena ke uma phathe efika awusukaneni madoda phakathi komhlalo nembeleko shayiwe ke lesidi shayiwe nje yonke ke mlaleli shayiwe kusetshenziwe la insizwa ke lena vele kuyaziwayo ukuthi ke ingama hit ke hayi khona angiboni ukuthi kukhona oyibamba ngoba hayi lensizwa mfowethu hayi akayikhona mfowethu iseyintweni buka ke njengamanje sisuka khona ke Vryheid usehla njalo siyale eQulundi hayi ngephutha siyale eQulundi ke manje sibheke lapha ngempela ubuka ngempela abuka umuntu awusukani madoda ubuko lakithi lolu indawo yakithi ke lapha kasethe insizwa ke lena ngempela indaba eyiphikisa abantu umcindezeli ithi ke emazulwini kazi kunjani ke emazulwini angazi mina kusho yona insizwa ke le ithi ke emazulwini ake sizwe ke insizwa ke ukuthi ikhala ngani ke emazulwini awusona manje indaba eyiphikisa lemcindezeli ke esiku-CD yayo lithi ayisakhulumisani.
iyagijima ke indlawo ephikisa la iyagijima ithi ayisakhulumisani ke isihloko sayo isidibe sokuthi ke ingoma ke le ithi ke ezulwini inkosi kakhulu kayishuthi emazulwini ithi ezulwini insizwa ke lena ke sobuka ngempela ebusuka phansi esigodini sasenjomelwane awusuka nini madoda hawu hey uyakhala umfana inkubuza ibova ke mayisisho kanje Bengithena kuwe siyaleqa ulundi kodwa ngishonga ukuthi ngeke sidlala siyabuya ke manje ke sisuka phezulu manje ke siyojika le kolokhuzana sigudla njalo sibuyele emumva ke manje ke sibheke khona ke ulundi ke manje ke siyolanda insizwa ke nomzukulu hawu sona madoda zikhona njalo insizwa ulundi bafowethu zikhona insizwa eziculayo ulundi wengane zakwethu la ngempela ke umzukulu ethi ke sukuma mngame awusukume mngame awusukume mngame bakubone sukuma mngame bakubone angifuni ukuthi ungabonakali awusukani madoda umzukulu ke insizwa ke lena isisebenze kakhulu ke esiyazi kahle kakhulu ke ingoma enzothando iyabhala ke lensizwa ke futhi ke hayi ke ayilibalekele ipeni impela mankumele ibhali iyabhala uyizwe ke la ithi sukuma khona mngami lapho khona iCD ya cover ishaye nje iCD cover enhle kakhulu lemnyama nje yasi nje ishaye nje into ezimhlophe nezimnyama ungafunga ukuthi wena ilandele emaXhoseni phezulu kodwa ke insizwa ke uyizwe ke insizwa ke lena ke manje ithi sukuma mngami angeke ulishiye ulundi mfowethu angeke ulishiye ulundi mfowethu nenziza ulundi Brand new banger. You're jamming with the hottest disc jockey. Exclusive hot new mix. This DJ is breaking all the knobs off. Let's go. Uwelento nipona ingekho themba lami ngiyabonga wangezelela ngingenamali ngiyathanda uwelento nipona ingekho themba lami ngiyabonga wangezelela ngingenamali ngiyakuthanda Ngelusume mwami bakwa ngithethe kahle
elidonsayo yizo-ke le channel ngempela ezokwenzeka imanga ngempela ezogilela imanga ngempela ikudlalela umaskandi ngendlela oyithandayo bese kuthi sikhumbule kabalele ukuthi-ke asi-own le nto akusiye yethu inabanikazi bayo and akunanto esiyitholayo thina kuphela nje phela sibhusha umaskandi bafethu up ngomaskandi awuye phezulu umaskandi siwubhusha nje mahala nganza kwethu-ke ngoba okwakithi lokhu uhleli naye umfana wethawula uvuza umamdoni wabheca wafana ngoba inyama engadlanga ulengane ebhangeni umfana usuka phansi kobuka osuka khona esigodini sasenjomelwane ingasho ukuthi ngichemile Ubalento ngibona ingekho themba lami ezingamdlalanga sizomdlala futhi ngeviki elizayo ngazwa kwethu asizi kumyeka ngoba ngisho nje ukuthi akekho umuntu ozosala la uma ngabe kukhona ngempela osalayo nisiphosele nisilethe nisitshele kuma comment ukuthi ke sicela ukuthi ke next time mandlala nisidlalele nosibani ngoba thina kasikhethi ngazwa kwethu sazi ukuthi nje phela umaskandi kumele uye phambili wonke ngobukhulu bawo uyabona ke makuthiwa into imnandi akuvumi ukuthi phele ke kodwa ke manje isikhathi sekufika sona ukuthi manje ke siyivale ke manje ke lento siyayivala ke kamnandi kahle kakhulu ke ngempela uhleli naye ngempela ke insizwa ke lena ke uvuza mamdolile bheca wafana ngobende insizwa ke lena ngempela esuka khona le njomelwane esigodini sanjomelwane eMelmoth ke abaningi ke abayazi ngoba idolobhana nje lincane kodwa alincane likhulanyana manje ngoba uze nje kuphuma insizwa ngempela ndaba epikisa ke ukhumbule ke lawa khona virus lapha ngempela khona ziningi insizwa ke uma khona lapha manje ke insizwa ezilibeka lapha ngempela la ndawo emgangathweni uhlele naye ke insizwa ke lena manje ke iyavalelisa ke manje ithi ke nje bye ke ngiphuma kanjena kanje ke ngiphuma nje kanje anginankinga ukuthi ngiphuma ngobani kodwa ngiyaphuma manje and wena uma ungenandaba nami anginendaba nawe kodwa uma unendaba nami nginendaba nawe buka ke nje manje ngiyaphuma Hallelujah.